mina ngiyinyanga kodwa inhloso ukuthi sifuna ukwazi ukuthi umphakathi ucabangani ngobunyanga yini eniyaziyo yini okuyicabanga mhlawumbe ufisa ukuyibuza umuntu oyinyanga nginyanga ningi-check-e ku-YouTube uDr Anele Mthembu Dr Lucifer angazi bafowethu mhlawumbe ukhona unombuzo asibuze. Ngicela ukubuza. Yebo utholakala kuphi? Ngikhona Alex eRiver Park ku4 Blue Gum Street yabo nje ngase Alex Mall mawufike Alex ngase Alex Mall noma ngabe uyafona but uma kuwukuthi uza kimi uyangifonela ngikusendele address noma ngikusendele location ufike kimi but ngise Alex eRiver Park e4 Blue Gum Street ngiphinde ngitholakale naseThekwini eMgabawa. Ubhuti utholakala kanjani noma ngathatha inamba yakhe mhlawumbe? Ayikho inkinga mfethu ngakunikeza. Cha ubhuti ukuthi uzithi ngakhuluma yabo uyavidorize lapha. Yeah. Kodwa khona ayibhuti ngineyinkinga enzima kakhulu le. Serious. Enzima kakhulu. Manje ngifuna ukuthi sibonisane. Yeah. Siso kodwa. Ayikho inkinga mfethu ubhuti bayigama. Hayi untuthu wamkhize. Awu okay. Sekumkhize esibili njalo lesihlakana naye. Shuthi isigate eyomkhize. Eyokhabazela mfethu wena ukhumbuzo mfethu ofisa ukubuza. Ziningi izinto la ngaphandle akithi nani niyabona. Kuningi kuyenzeka yini mhlawumbe ofisa ukuyibuza. Mina mhlawumbe into engayibuza la ukuthi mhlawumbe uyakhona ni ukuthi uzenzele igobongo ekubeni umzali wakhe esaphila kanje. Okay. Kuyasebenza mawuzozenzela wena self nemali yakho izamele yona wayicabangela usubona umzali wakhe engasakwenzeli into kanje. Hey, mbuzo wakho ujulile. Alright. Mfowethu uyakwazi ukuzenzela uma ukuthi umzali akasekho noma umzali akanakile. Kodwa okubalekile ukuthi yonke leyo nto leyo kufanele ukuthi uyidlulise emsamo ngoba ukwazi ukuyikha phezulu. Uvela uye emarket uthenga imithi ufake ebhakedeni usucha kunohlelo noma kunezitepe kufanele ukuthi uyilandele kodwa kufanele ukuthi udlule emsamo impepho uyishise ubazise la abantu ngoba igobongo ukudla kwabantu abadala hayi ngoba kusuke kokwakho kusuke kufunwa umuntu omdala kuwena noma kusuke kudingeka ngokwamoya kuwena ukuthi kuxhumaniso wakho umoya nesidalwa sakini. Uma umzali wakhe engakwenzi lokho unalo ilungelo lokuthi uzenzele kodwa ke ngifuna abantu bangangizwa kabi. Amagobongo ehlukene kunondiki kunemndawo kunegobongo elifuna ukuthi uma ulinikezwa noma uzolidla wenzelwe umuntu nayo osedlulile kulesigaba sokuthwasa walinikezwa leyo lungelo ukuthi useyakwazi ukuthi aphahlele umuntu amphakamisele igobongo ngoba kusuke sekufuneka ukuthi lapho kube nezilwane ezithile ezingenayo awuvela uthatha inkukhu uyinqumo uyifake cha fanele uyidlulise emsamo uyibike ukuthi ngiphakamisa igobongo njengamanje angithi khona uzokwazi futhi ukuthi phela uphendule uphothule manje umuntu ulikhe nje uyabo akwenzi kodwa ngithi mina uma umzali engasekho noma engakunakile unalo ilungelo kodwa udlule emsamo. Yebo. Ngiyazwakala lapho kuyilowo mbuzo. Njengathi futhi sisuka emakhaya angithi ekhaya kuye kube khona umuntu okuyena othethe idlo. Sengibuzela kule nkulumo kamfowethu. Angithi kumele mangabe mhlambe kuyodlula emsamo kube nalowo muntu ovamise ukuthi enze lo msebenzi ake. Kunjalo. Futhi sengingamele umfowethu mhlambe acele ubaba ukuthi naku sengihlanganisile okungangamandla sengicela ukuthi ungenzele leyo nto kushuthi kahle kahle kumele adlule kuyo ubaba before ayonza kumele adlule emsamo uma ngithi umsamo ngisho ukuthi kufanele uyodlula lapha kubantu abadala awukwazi ukuyikha phezulu kufanele uyibike kube nomuntu omndeni owazi ukuthi wena njengamanje udla amagobongo uma ukuthi impepho ishiswa uwe yebo uzoyishisa uzenzele uma engashiswa uwe kodwa sekufanele uthole noma umfowenu omdala uma ukuthi ubaba akasekho noma uthola umfowenu omdala kube uyena okuphakamiselayo noma okushisela impepho abike emsamo. Awukho ngicela engasayithathanga nawe. Angiyicela ukuthi mina ziyangiletha. Ziyangiletha ngempela. 072 481
481 5291 5291. noma ungathi uDr Mthembu. Ayibona. Sibonge bafowethu, sibonge. Kwezinsizwa zakule ndawo